ikhuluma ihlanu kaJuly ithi Manazaretha akuyikwenza ngoJuly ozayo sibuye sonke la. Lo July special oqala emva kweminyaka emibili singawuboni kodwa sibuyanga sonke Nkosi yamakhosi. Ikhuluma ngonkosikazi okaCele. Ithi nalo nkosikazi okaCele kube wayazi ukuthi akazi ukubuya lo July. Wayezoyinikela yonke iminikelo ngoJuly odlule. Wayezoyihamba yonke inkonzo umthandazo ngoJuly odlule. Wayezoyisina yonke imigidi esinwayo. Kwisikhumbuzo bantwana baNkulunkulu uthoya lo July akulona iqiniso lokuthi siyothola futhi nolandelayo konke kuumusa wenkosi unyazi lwezulu. Amen. Bantwana baNkulunkulu khona indaba ethi ngolunye usuku khona indoda ehamba nemalasi nomntwana wayo omncinyana bahamba bayehlathini bofuna abakufunayo mabehlala phansi kwesihlahla kwase kufika ubuthongo lona omncane yasisukuma lensizwe ishiya imalasi ngethemba lokuthi izogada lo mntwana. Yasihamba lensizwe ufohloze ehlathini kwathi ngesikhathi sibuya lensizwa lemalasi yasuka ihlangabeza ibomvu igazi ichikizisa umsila kodwa into yafika kuqala kulomnikazi wemalasi wathi le malasi nje ibomvu igazi shuthi idlile ingane yami. Yona into yafika kuqala wayishala ukuyibulala abantwana baNkulunkulu isebenzile imalasi kodwa uthi uma sesondela wayithola ingane iphephile wathola nesilwane esibi ebesihlasela lengane kanti imalasi ibomvu igazi nje ibivikela ingane. Wayishala ukuyibulala hayi ngikhuluma ngemalasi ngikhuluma ngabantu abasebenzela unyazi lwezulu ngeqiniso nangokuthembeka ukuthi into efika kuqala kwizitha zabo nezitha zonyazi bazokubiza ngephekula bazokuhla umnikelo into efika kuqala umsebenzela uNkulunkulu ngeqiniso uzohlaselwa. Sifisa bonke abantu abasebenzela unyazi ngeqiniso bangaphela amandla asisebenze kakhulu kunakuqala kodwa siqonde ukuthi mawusebenzela ushembe ngeqiniso uzohlaselwa. Amphathe nalo hlelo esihlalweni unyazi lwezulu. Nkosi yamakhosi imalasi yafela isenzile isethembiso sokugada ingane kodwa kufikanga kuqala ukuthi ivikelile ingane kwafika ukuthi uyidlile bayishayela ukufa. Unyazi lwezulu nje behlele esihlalweni nokuNkulunkulu balo kodwa into efika kuqala kubantu bathi akusona esali isihlalo. Namhla libuye eMozambique lo ndaba ziphume ngisho ephepheni kodwa mhla kuzongena icala ngoba isihloko esikhulu ephepheni yona into efika kuqala ukuthi unyazi akusona isihlalo salo kodwa ziyasukuma ishosha siyawuthola umsebenzi siyabathola abantwana siyasinda engozini. Ithi-ke ngisho uBombela elanda ukungcwele entabeni inhlakazi into yafika kuqala kubantu basendwedwe lena bathi uhlanya lolu. Into yafika kuqala kubo bathi isela lidla imbuzi limaze lidle ngisho yodwa imbuzi. Kodwa yolanda yahamba gcwala umhlaba wonke ukuthi uBombela wandiza yagcwala umhlaba wonke kodwa ayifikanga mhla efika emzini kwaDumo umfundisi uDumo kwamaphumulo emthwalume yathi mingeni indlamhlathi yatholwana lusizo lapha ekhaya bathi ncike enkosi kunjena nje la ekhaya phole lithuna limanzi ithuna kushona umkamfundisi uDuma umambokwa bathi Nkosi yamakhosi uhambile ushiya usana olungenanga isinyanga iluzelwe. Inkosikazi kaMshumayeli uDuma umfundisi uDuma umambonga uthi yabuza indlamhlathi yathi akekho nomunye wesifazana okhona la ekhaya wathiwa hayi kukhona isalukazi esizala umfundisi uDuma wathi sibizeni size lapha. Sibizeni size lapha kuthwele saze sumanzama wasibamba ikhanda uBombela ethandazwa wakhuluma ulimi olungezwakala ukuthi uthini. Sithi sakwazi ngathi ngifuna ukumbheka wayengasabhekeki wasesiyeke ephuma ehamba kuthiwa amabele aqumba qhansi imthambo ngaleso sikhathi sithi sakwazi ukuyaluma emabeleni bathi basithinta waqhasha ubisi wancelisa umzukulu ugogo.
kodwa le ndaba kazihambe emaphepheni ehamba emaphepheni ukuthi ushembe wandisa uyisena uhlanya. Indaba ehamba phambili ukuthi usihlalo sala ebuhleni siyabanga bantwana baNkulunkulu. Ngishinyanga izulu yabusiswa uBhombera benenkosi ilanga, kodwa yakhuluma inkosi ilanga lomuzi ulenga maketango. Inyanga izulu yayemukela lomuzi wasebuhleni, kodwa into ehamba phambili ukuthi sindala futhi ayibusiswana ilanga, kodwa igcotshiwe inkosi uBhombera isitimela samampondo. Sangithi isalukazi sidala yaza gijima ingane yakhumuka ebeleni, yathi maqala ugijima ingane sahamba emhlabeni isalukazi asifikanga asiphilanga isikhathi eside. Indaba ehamba phambili ukuthi usihlalo sala ebuhleni siyabanga bantwana baNkulunkulu. Ngishinyanga izulu yabusiswa uBhombera benenkosi ilanga, kodwa yakhuluma inkosi ilanga lomuzi ulenga maketango. Inyanga izulu yayemukela lomuzi wasebuhleni, kodwa into ehamba phambili ukuthi sindala futhi ayibusiswana ilanga, kodwa igcotshiwe inkosi uBhombera isitimela samampondo. Sangithi isalukazi sidala yaza gijima ingane yakhumuka ebeleni, yathi maqala ugijima ingane sahamba emhlabeni isalukazi asifikanga asiphilanga isikhathi eside. Banazaretha ingcwele siphambi kwaNkulunkulu, asibaphathe kahle abantu abeza kuJulayi kulonyaka oJulayi special. Amen. Ithi incwadi simukele ingelosi singaboni. Kuthiwe phambi kwafika indoda engabukeki ingcoli inhlathuka, abantu bamasanga bathi ayisuka abala bayixosha le ndoda. Ithi inkosi maseparadisi inkosi ilanga ithi inhliziyo yami ibuhlungu, kade kufika ubaba la izolo ngiyanamxosha ezosibona ihleli kanjani kuphakameni. Bantu abasha sebekhulumile anti cela ukudlulisa ukuthi lo July ukuthi umsebenzi bashuma libelula, asikathi izinto ezintathu. Indawo ozobukuyona, isikhathi ozobukuyo ngaso, nento ozobuyenza ukuthi kuyahambisana yini. 2 3 kuze lo mhlangano ube muhle ube nokuthula, asibheke izinto eziwu3, indawo ozobukuyona, isikhathi nalokho ozobukwenza. Ngoba wakho lokugejayo kodwa uzobe usuphumile endleleni. Sesi umuntu wangena la ngenkana akaze ikhuluma umuntu ephila ufika bed. Niphathe kahle. Yize ngingayikhuluma indaba zabantu abadala ukuthi umfundisi washa kwacima wayenjani. Sizokhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu. Siyajabula Nkosi Gcotsha abashumayeli abasha abasuka kunabasha sibona ngisho abafundisi. Siyajabula Nkosi umsebenzi wakho uzohamba kahle. Bagcotsha kabika abashumayeli bamanje sebebuzwa mawugcotsha ukuthi wena uzohamba nobani, wena uzoba ngakubani. Ngokubani kwani ngoba phela sabonyazi sonke ayisuka Nkosi kusisizwe lawo.